Hey bafethu. Sayimina uMagate. Hey yazi kunento engiyicabangayo njengoba ngibhizi nje la. Yazi bafethu asijwayezeni ukujima. Yabo. Asijwayezeni ukujima bafethu. Yazi ukuthi gym iyasiza kanjani. Mina ngiyibuka ngendlela enye-ke mhlampe lento. Ngiyibuka ngendlela enye mhlampe ukuthi yazi ijimu ayivilekelela, ijimu ayivisiza, ijimu ijimu ayiviqoqa umzimba. Sengisho kunanoma nobani-ke nje. Beside kuthina-ke iy'ngqeke. Yabo. Ijimu iyawuqoqa umzimba womuntu. Iyawubuyisa izicubu zomuntu. Kuyeke kuba inhlakanhlaka nje. Yabo, but thina sesishawa iminyaka-ke. Sesimetanisa sibuye sithi siyayixolela. Yabo. Lona eyi thuna lengane libuye libe inkinga. Kodwa nje mfethu uma ukhula nje nawe uyijwayeza ukuthi ukuyivocavoca yona into eyinkinga. Yabo. Umzimba wakho ujwayele nje ukuthi ube flex. Bese udla kahle bese uyayinakekela ngezinto ezizokwenza ukuthi ungadli into egcwele amafutha kakhulu. Njengoba sekugcwele oshisa nyama thina sesithanda oshisa nyama. Yabo. Gcina usunama-gout hlezi udlana nenyama. Yabo. So njena asijwayezeni bafethu ijim. Sijwayele ukujima njena. Jwayele ukuyivocavoca, phuza amanzi uyivocavoca. Yabo, siwabalekela amaphilisi. Yonke ngibalekela kakhulu amaphilisi. Yabo, mina ngifanele ngisebenzise amaphilisi a strong kakhulu. Thothi ngize ngisebenzise o-ginger nama-cloves nama-cinnamon and garlic ngenzela ukuthi iy'nhlungu lapho ziyehla nelezinto lezi uju ley'nyosi ufake nolamula ufake hlukanisa isikhathi ufake lokhu ufake lokhu ufake lokhu yabo uyawuzwa na umzimba wakho ukuthi iy'nhlungwini uya ngakuphi even eh, umuntu even izalukwazi nizenze niyithengele nje lamali khuzana lama lama labo powder laba ey'tolo e, e, zama-spice especially kulaba abakama ngezandla bathengele ama-spice lawa ayasiza kakhulu yabo ayasiza nako baba baye kudla lamaphilisi lawa alokhuzayo antashingayo ngoba menza amakhanda baphake izwa kuthiwa baphathwa amakhanda ngathi kuzogquma imithamo kanti uma uzojima ujime ujime uyiphuzele lezi zinto ekuseni before wenzeni phuze minini ndlela ongaphuza ngayo izinto ey'ngena ma-side effect ngoba yabona khona e, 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 okunye ngakusebenzisa lana ngishawa i-bladder infection yabo ngakuveza kukhona lapha emavidweni ngakuveza angangigqoke khona ijacket enkulu e-brown shaya i-bladder infection eyi ezangincinza izintuthane yabo yabo so njengoba ngisho bafethu yabona lezi zinto ziyasiza even uphethwa isilumo kakhulu yabo eyi zangincinza izintuthane yabo even uphathwa isilumo kakhulu anenzeni kanjalo bafethu ningifollowishe ningilayikheni bheke lezi zinto ezingincinza enyaweni.